engiphethe ngifuna ukuqwashisa kakhulu nakho ukuthi kufanele siwazi umehluko ukuthi uma nilanda umuntu oqala anilandelwa umunye umuntu kwenziwa umndeni, okwesibili kusebenzisa ihlahla, okwesithathu libekwe lapha ethala ekhaya akangcwatshwa nalo umuntu, okwesibili yebo aliyi futhi emochwari. Isiko lethu leli sintu sethu leso sikhule simi kanjalo. Usengaphika komunye athi cha mina ngiyaphika ngazi kukanje, ingoba ukhuluma ngousiko, ingoba ukhuluma ngomkhuba. Uyabona namhlanje mama Makhoza sekunzima ukuthi manje abantu bazi isintu ngoba sekugcwele imikhuba. Uyabona leyo nto athi umuntu hayi thina ebandleni senza kanje, ukhuluma ngebandla ukhulumi ngawe. Ngeke ngithi ngila bese ngithi mina kwamkhize emzini kaLiphuka kavimba ozalo umjovo noliphuzi bese ngithi mina hayi sinomaduma senza ngokwamakatholika. Cha, akona emakatholikeni lapha, ikwaliphuzi. Kufanele kube nomehluko. Kufanele kube nomehluko ukuthi namhlanje manje nginquma imbuzi manje. Angiyinqumi ngombese, ngiyihlaba ngomkhonto ibheke phezulu, ikwaliphuzi la. Hayi kwamakatholika. Bese ngihamba futhi ngiye ebandleni, sengiya kwamakatholika ke manje sengizofike ngenze njengoba benza futhi nabo. Lezo zinto funa zihluke. Yiyo ke lento esihambe isidide. Ngoba baningi engeke ngibabuze ngithi mina uyibandla noma umuntu omnyama na? Ngumuntu omnyama. Owenzani? Bese ke bakhona lento ukuthi hayi cha, ekhaya sikhuliswe ngokuthi thina ekhaya sikhuliswe kukhulekwa, qhubekani nalokho. Thina ekhaya musu uqambe yakhe indlela entsha. Uzobe usuxoxa nobani abayazi omkhulu bakho nogogo bakho. Sibeke lapha mama Makhoza. Inombolo zilula 033 342 3945 087 110055 bese kuba 010 00752 94 noma /5. Esizama ukusho la sizama ukuthi Africans must be Africans. Ayabo leyo.